Itshekile. Wensizwa. Ngifuna ukukhuluma nalezi insizwa lezi ezihlezi ifaka imali yokuza bese iyadliwa. Uyithatha le nto ukusibiza ngey'nsizwa? Sizinsizwa nje, uyithatha le nto yakho uqhamuka ususibiza ngey'nsizwa wena? Ha? Awuzibona ukuthi umfazi udakiwe? Your head is full of river sand, you're stupid anyway. Khanda lakho alisebenzi wena. Ha? Le nto yakho le itshekile, le nto yakho itshekile, utshekelwe la. Ha? Kutshekile. Utshekelwe. Awunamasende wena. Uyithatha le nto ukusibiza ngey'nsizwa? Sizinsizwa nje, uyithatha le nto yakho? Khuluma kakhulu ngane kamama, he magcino kaba hambiyogana phunga lenja sekonakele, hambiyogana phunga lenja sekonakele. Yona phunga lenja mhlathi wenja, lalela la wena. Zingawe ke namhlanje kunuka samcimbana la ku TikTok, zinukela ngakuwena. Lalela, naliphinifa. Naliphinifa phunga lenja, awugqoke naliphinifa mfowethu, gqoka naliphinifa likufanele. Ufanele ube umama nje wena, ungumfazi nje wena. Ayikho ingqwele ekhuluma kanje. Wena nje ungowesifazane bakithi odinga nathi iphinifa. Ngicela nali iphinifa ngana mama, ngiyagqokisa namhlanje ziwumcinjana wakho la ku TikTok. Ngifuna ugqoke nali iphinifa. Ugqoka iphinifa ebese ufaka nali iduku phunga lenja, ngoba ngaphansi kwekhala uvulile. Yeke sikhuze abafazi, sikhuze wena ukuthi bevale ngaphansi kwekhala phinde kuvule wena. Uyinsizwa yakweni, uyavula ngaphansi kwekhala. Nakho kufanele. Lalela-ke, umlomo wakho sowuvala ngephedi namhlanje. Nali iphedi. Leli phedi iphunga lenja uyalithatha, uzovala ngalo umlomo, uvala kanje ungqi. Sivala umlomo ke lapho ngale. Uphinde uthathe elinye iphedi ngale kwethu, wenza umtabhela, utabhele. Uthi tya bese utabhela, ngoba ngiyakubona ukuthi ungumuntu wesifazane okhuluma kakhulu. Ungudadewethu wena. Awu dadewethu, phunga lenja. Ujwayela kabi wena. Lalela phunga lenja. Akunayo impela ngana kwethu amalexeza, kodwa intombi yakho mina ngayichamisa. Ngingenakho nje lokho kokudubula. Ngiyimi nje novi. Intombi yakho ngayichamisa ngoba angikwazi ukuthi ey'ndabeni zami ugaxeliswa yini. Yini lena sikufake ey'ndabeni zami, ngoba lezi ndaba zingezami. Yazi bakwethu, ukuqala kokuhlakanipha ukufunda ukunaka iy'ndaba zakho, uphume ey'ndabeni ey'ngakufuni, ngoba azikufuni lezi ndaba. Uyokha ividiyo yami uyikha la evuna khona wena, uzokhuluma udoti. Uphelele ushatini mntakwethu, ushatini ukuphelele nje. Lalela ngane wethu, ushatini angudayisi. Kokusiza ukuthi uyeke amayimayi, uyofuna ushatini. Uzokwazi ukuba nevava, ngoba ngiyakubona ukuthi uphelelwe into yokutrenda. Manje uthi kungcono uzame ngembangi yasematubatuba. Lalela-ke, uyinyathela emsiyeni ngane wethu. Ungasematubatuba, mina ngibhenge angiyona insangu. Lalela wena, phunga lenja mhlathi wenja, ngithi mina kuwe. Ngizokugqokisa iphinifa nje. Engizoyenza kuwe nje. Nali iphinifa, gqoka iphinifa, faka iduku, uvala umlomo ngephethe, ngoba ungowesifazane wena. Ungudadewethu. Sakhuza usigora, sizokhuza wena. Sesithuthi sekuvuka omunye usigora wesibili. Usigora uyabehave right man. Buka wena uyimpempe, mpe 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 mpe. Vala ngaphansi kwekhala. Insizwa ivale ngaphansi kwekhala. Kuyabonakala kodwa ukuthi awuyona ingqondo, sewumfana wephapha bakithi. Useyinto nje, into esingazi singayibiza sithini. Waphaphela umalumtira la, wamphaphela umalumtira. Wahlekisa, waphaphela umalumtira unenhliziyo. Manje usuphelelwe ushatini, awusazi ukuthi uzoya ngale. Usuzama ukutrenda, mina ungangijwayele kabi mina. Ungalokothi ungijwayele imbizo umhlume, ungisize ngane kwethu. Phuma nje, phuma uphele kimi, phuma uphele, phuma uphele kimi. Phuma nje uphele kimi, angisiwakini mina, ngakamthethwa ngedwa, ungangijwayeli nje kabi. Angilokothi, ungangilokothi wephunga le.